Alikho ivangeli elisha. Alikho nhlobo ke ivangeli elisha. Alikho sanhlobo ivangeli elisha. Ivangeli elikhona ivangeli lalikhona. Alikwazi kuba lisha. Yini entsha? Because okulotshiwe ezwini solokume njalo akushintshi. Okulotshiwe phela ezwini kumile akuguqukanga. Alishintshi ivangeli. Kodwa kushintsha abantu. That's why besinabantu abavuma bathi wabethelwa esiphambanweni. Kodwa namhlanje the very same people bakutshela ngomsamo wakini, bakutshela ngabantu bakini, bakutshela ngabomkhulu bakho. The very same person yesterday obekakutshela ngokuthi igazi likaJesu liyaphilisa. Kodwa kusasa uguqukile. Kushintsha abantu. Umuntu oshintshako akushintshi futhi iminyaka. Noma ingashintshi iminyaka kodwa izwi lakhe lokhu lime njalo. Kungakho alikwazi ukushintsha ivangeli kodwa umnikazi walo solume njalo akaguquki. Ngoba uyizolo namuhla naphakade. Okusho ukuthi ivangeli layizolo liyafana nelanamhlanje. Nelakusasa yilela izolo nelela seqaleni. Akushintshi ivangeli bazalwane. Kodwa kushintsha umuntu. The more umuntu eshintsha ufuna ukushintsha naye. Kube ngathi izinto zishintshile kanti azikashintshanga. Kodwa kushintsha umuntu. Baningi abantu abathi insindiso ishintshile ayikashintshanga insindiso. Ishintshwa yini? Noma isikhathi singakhula kodwa insindiso elokhi ingiyo ebukungiyizolo namuhla naphakade alishintshi ivangeli. Ngoba the more thina sishintsha ivangeli is the more singafuna ukugqoka. Because sifuna ukulishintsha ngoba alishintshi ivangeli. Uma silishintsha thina sithi uNkulunkulu ubuka inhliziyo yomuntu akabuki ngaphandle lomuntu because we want to change the gospel. Solo limile nje izolo linjalo namuhla linjalo naphakade linjalo. Kushintsha abantu how they see things, how they perspect things bese kuba ngathi ivangeli lishintshile.